Okay, angiqale ngikhulume mhlambe nabanye bazobuya bangene. I think la bakhona manje ngingakhuluma kubona. Sanibonani nginibingelela igama likaJesu, igama lami nguJumbo. Ngiyethemba ngiyazwakala ngapha kakuningi. Cha bafowethu, njengoba sikhuluma nje ngithi angenza le video le live le. Angiphathekanga kahle. Sanibonani. Ngiphathekanga kahle. So njengamanje bengilungisela ukuyoshootha for isleeve se-album yami se-EP yami kumele ngabe ngiyanikeza kule ingoma engingizwise zona-ke nizithandayo. Ngikho-ke lapho. So ngithola i-call from amapholisa yebo bhuti kunjani? Ngiyasa bhuti. So ngithola i-call la bafowethu for amapholisa wase Durban North police station. So ngikhona-ke njengamanje kunosisi kuthiwa uthi usuka eCape Town uma bemchaza. Angikaze-ke mina ngambona ngamehlo, ngizohamba-ke ngiyombona kodwa manje njengoba sengila ukhona la ngaphakathi uzovula icala noma mhlawumbe uzocela usizo, uvulela mina icala. So leli cala kalivulayo uthi uJumbo watshelwa umfundisi wakhe okuwumfundisi umprofeti noma umfundisi uAneleyeli. uAneleyeli-ke ngiyamazi-ke mina, ngake ngawucula khona, ngihlale ngijwayele nje ukuyocula. Umfundisi wajwayele ukungibiza ey'ndaweni zakhe. So uthi-ke usisi Mayeshwa ngalo waprofetwa noma watshelwa. Angikakamboni kusisi, sezombona ngike emotweni nje bangenza le live. Mangifonela police station uthi usisi yena waxuthwa ingane kuthiwa yakidnapwa yimini iseDurban, ihlala nami. Mina ngathatha ingane yakhe ngestory nje labeka ngayo, ihlala nami eDurban, ngikidnaphile sengayishintsha negama. So use-police station ke uzovula icala, uvuyela uJumbo okidnaphe ingane yakhe. Kuthiwa she's from Cape Town. Angikaze-ke ngambona ngamehlo, so ngifuna sisizane-ke siyombona khona nizosilandela sonke istory because angikaze ngaba kwi-situation ekanje. Angazi ukuthi mhlawumbe ngidilwa kanjani into ekanje, kodwa bakhona-ke abafethu esengibabizile ne-lawyer yami because angikwazi ukuthi ngingene kwi-situation ekanje ngingazi. Lo sisi uyichazile-ke wasethi kade senama-inbox kwi-personal account yami khona Facebook wamabhale Gibson Nyangiwe. Mangiyo-check i-inbox ngempela ngithi kunamaningi-ke abalandeli bami basikhulumisa njalo. So more than 1,000. Mangicheck ngishaya igama lakhe kade eloku ebhala ama-message efuna ingane yakhe nala kule inbox yami. Ngingaphenduli ngoba ngibona ingane yakhe kuthiwa ikimi, ihlala nami, sengayishintsha negama. Ngayintshontsha noma ngayinikwa, usisi ufuna ingane yakhe kimi. So siyombona-ke manje. Ngixolile ngevoice yami ayikho right, ngiyagula ngevoice. So njengoba siyombona ngifuna ukuyozwa because angazi ukuthi into kanjani le. Ngozwa yona-ke manje ngaphakathi. Isizathu soku-include la kwi-social media ingoba useqalile kwi-social media ufuniswa ingane ekuJumbo. So manje ngithi hey, uma lifika leli daba ngoba yinini abantu ezofikela kunini udaba if kwenzeke egcine ephoqa-ke mhlambe ngendlela-ke ayiplane ngayo into yakhe. Sizozwa kuyena ukuthi ke ithini lento yakhe ukuthi niyazi ukuthi ihamba kanjani because
kune character ke yomuntu enimthandayo kuthiwa uJumbo linyazwa umuntu othi ngenze 1 no 2 no 3 ngendlela yakhe. So manje ngiyacela ke ukuthi ngibe live siyo attenda lapha ku Sayitsheni ongifonele anaye lapha e-officeini lama reports wakhe. Angazi angene police station kodaba kodwa ke sengiyogenayo manje bazalwane ngicela sibambisaneni siyoyibheka lento because nami angifuni ukuthi i-character yami ngaze nginyime ngidume ukuthi uJumbo ntshontshe ingane. So isikhathi esibi manje kwaye ngisukumela phezulu ingoba ngifuna ukuthi yonke lento ibe clean. Asambe ke siye khona. Aya siyene madonna. Phone. Umhlolo. Ayisimanga ifilm le. Uzopressa ke lapho uyazi bese. Asambeni. Ayazi pakisa kude igenge hona. Hey. Indawo apha kuyagcwele. Akubhize police station. Mhlongo uNjomani. Oh yeah. No security management. I didn't go back. I go busy. Right? Yes. Asikade simbona lo muntu umbongoza. Masifika simbone kunasazi ukuthi sonke isitori abantu basikade la umuntu ozoqhamuka la akhangele video abeke sakhe isitori. Oh yes. Abeke sakhe ngoba singena la ku sensitive amagama ethu aziwa ngezinye izinto. Manje masebenza wabeka kanti content ivuthiwe na inotshuni. But uma ngekho right mina ngasibeke futhi ngithanda sikushishe on. Hayi no, ngicabanga ukuthi njengoba songene ngaphakathi ifoni kuzomela siyicishe. Ayivumelekile police station? No, not ukuthi sengisho live, yabo. Kuyo yonke conversation esizoba nayo ngaphakathi. Mhlawumbe ngicela usizo useyilasisa. Yes, mhlawumbe we can give you updates kubantu as soon as we after But on cameras you can record. No, in fact right now akukho in fact akukho allowed right now. Okay. Because njoba sila asazi lo daba lesibekela lizogcina Uzihamba. Possible mhlawumbe singagcina sesiye enkantolo ngalo. Uyayibona leyo. So asikwazi ukuthi siye enkantolo ngezinto eseyivele sezidiscussiwe abantu. You understand? Singaye enkantolo sesisuyisha noma sesigeza igama lethu. Singaye enkantolo ngento esingayazi esizoyizwa la ngaphakathi. You understand? So now Yes. Information is So we can come back on live as soon as sesiqeda ngaphakathi. Sanibonani. Ngizocela mase nifika ku 600 ngizoqala. Sanibonani. Mani nifika ku 600 ngiyaqala.
ngangena ngena share live ngena share ngena bese uyayishare i-live ngena bese uyayishare ngena bese uyayishare ngena bese uyayishare ngena bese uyayishare ngenani oh senifikile 600 bafowethu cha ngithi angeke nginithulele ke udaba lasemini cha ngihambile ke ngangena ke e-police station safica usayitshena umhlongo lapha yaunjomani ehlezi nayo usisi lapha ya okuyena kusisi ke bezovula icala bezoreport uJumu noma bezolanda ingane angisazi kodwa ukuthi story wesikanjani kodwa simficile kusingaye usisi lapha ya so masifika ke police station singeneke sibingelele simbone sithi ngibabingelele bonke abantu ayichaze usisi lento ngithi ayichaza athi usisi Jumbo olithoba nisenzo la sisi ngakanana ufise kuhle uba ufise akuyena ufise kuhle okay ulishilo ke igama usisi lapha ya so mayilisho igama ithi nginithoyile igama lakho uthi ubani okay usisi uthe igama lakho ufaniswa igama lika sisi mayifika lapha ya wathi ke usisi Jumbo ngisonta mina esontweni angazi la ke SLS what kodwa kumprofeti uAneleyeli why ngize la ngizofuna ingane yami kuwe okuthiwa wayithatha wena ihlala nawe sowazi wayishintsha igama ngabuza ukuthi ngiyibiza ngobani lengane hayi kwala ngaphuma igama wathi akalazi igama engiyibiza ngalo kodwa yona ingane yakhe ubukho CLC ya ubukho igama lakhe igama lomntwana uneminyaka engaphi umntwana una 21 years umfana hayi ngithi ke mina sithi hayi angithathanga ngane mina wena bophi uthi wayengekho ke yena akasho ukuthi wayelaphi so njengethi wayengekho athi kwakukhona isiswa ngabo umuntu wavula icala umfwabo uhlala eMelika akekho ne-case number kodwa ndayibhiliva kakhulu ukuthi yimi othathe ingane umfundisi wakho ushilo simdose kumfundisi asimtholi ngize ngifonele uprofeti uphumzile onebandla emthatha bethi ayakangixhumanisa nomprofeti uYeli sizame egcine simthola umprofeti uYeli kusho ukuthi bekade lele so mayiphapha amaphapha amabili ekuthini kanti sabuya sase-police station hayi isitori besisho manje asijike ke manje mase kufona umfundisi ayathi hayi ngizodila naye uJumbo umfundisi akasasho ukuthi wena mfundisi wathi ingane kuwena uyithathile wayisa kuJumbo usiyamkhipha umfundisi manje udila nalo Jumbo nje ukuthi wena noma ungathini noma ningathini mapolisi uyazenzisa lo wayithatha ingane yami sithi futhi ngifuna ingane yami
unaso isithombe sengane, asikho isithombe sengane. Yini oyiphethe yengane? Anginayo, kwalahleka konke. Kodwa ingane yami iglo. Hayi. Akhombe mina. Usisi ke bazalwane into enganitshela yona akahlanyi. Akaphazamisekanga ngqondweni, uyaphila nje. Kodwa futhi engikubonile ukuthi angathi uobsessed kakhulu ngami. Ngoba iattention ebeyifuna ibingidida bazalwane yabo. Bengazi ukuthi isitha sami singabuya sihleke naso, sibuye sifuna ukushutha nami, ngimthathele ingane yakhe. Hayi, idide lento amapolisa ayifakela udaba, umprofeti ke naye afonelwe ke lokuthiwa uyena wanginika ingane. Ayinayo umprofeti ingane iphike kuyena ke manje. Ayisakushongo lokho ekushilo, seyiyaphika kumprofeti, yamhlonipha ke yena. Idila nami nje ukuthi mina othathele ingane yakhe. So amapolisa akagcine ke engisayinisa ke into ethi hayi ayabona nawo ukuthi la ngiyaqanjelwa kunalolo zonke ngilikhandelwa intombazane. Kodwa futhi manje intombazane ngiyishiye khona epolice station, wangiyazi abayibophile noma benze njani. Kodwa intombazane amange waqambayo ngami imisele futhi ikhohlwe ukuthi kusepolice station lapha ya. Ibhizi nje ihlunyezwa yimina. Mina ngaqala kudala uma ngicheck ama inboxes wami ku Facebook wami opersonal, ukhona lo Faniswa usangisendele futhi imessage. Ngizoyiposta le message la ku Facebook, naye ngizomposta nimbone ukuthi umuntu okanjani. Wangisendela futhi lento uqale ngomhla ka-16 October ungisendele ngifuna ingane yakhe ku Facebook. Kwacaca ukuthi maningi abalandeli abalana bayasi inboxa, akulula ukubona inbox yomuntu. Ngiyithole ngoba sengimbuza ubani ku Facebook. Ayike bangitshela ukuthi ubani, ngasesha ke ngabheka. Mangifika ngibona lapha ya hayi ubhalile ama message, lento ayikhuluma emlomeni akhona nama message awabhalile ku Facebook wami. Ungifuna lengane yakhe ehlala nami engayinikezwa umfundisi. So ufuna ubulungiswa ke justice for ingane yakhe. Ngoba mabethi bona uyagula, mina ngiyaqinisekisa akaguli lo muntu. Uyayazi into aphezulu kwayo yena. Angazi ukuthi yini. Kodwa futhi ngisola nothando. Uthando. Unothando kakhulu. Ubehlula ngisho kungibuka ube moyizele efa. Yabo abamaziyo umuntu wesifazane ethanda indoda ube nalo muzwa mase ngifike eduze kwakhe. Kodwa futhi uyangibophisa ngapha, ongifuna ingane yakhe ngikidnaphile. Into enga-understandiki kanjalo bazalwane, siphethe ngelithi nje amampunge, usisi is trying to do something esingayazi nathi ukuthi uphezukwani. Alivulwanga ke icala. Intombazane ngiyishile khona pha epolice station. Asazi ukuthi kwenzakalani. Sekukabini ke bazalwane ngiphinda lento. Same time kodwa onyaka befana. Last year angin-updateanga. Njengoba lo ngiposta ngakha ekhaya ngenza yonke into. Ekhaya bazalwane kuhlala ubhuti wami uyahamba ubamba amatoko. Kusale ngekho umuntu ekhaya. Mangifika ekhaya mina ngengabizwe ekhaya. Njengoba ningibona ngakha lezi ndlu njeke zizintsha nje. Ngabizwe ekhaya ngathola amatshe phezulu kwemibhede, amatshe ema-sitting room. Ayikho into ethi wind ekhaya engazange zishawe. Intombazane eyake yafika lapha ekhaya. Nayo yafika yathi ngayithembisa umtshado. Yabulala kwanto ethi wind ekhaya. Ngathula naleyo ndaba because ngangibona ngathi ayizungisiza ngalutho. Kangazi futhi bakwenziwa nami ngangifuna ukucheck ukuthi yini ledlalwayo.
yangilimazela amawindi intombazane yokuqala yazi abhuti bami baphuthuma ngoba ngangingekho bayise police station. Intombazane yayijaja phambi kwamapolisi iveza ubuntombazane bayo ithi nje uJumbo uyiqedile lokho njani iDanasol. Ithi mina ngiqedile iDanasol ngayithembisa umshado ngingaze ngayibona nasendulo. So kwase police station yayiveza iDanasol ithi nje iphelile yimina. So this year ngikidnaphe ingane angiyazi ke isho ukuthini bazalwane noma mhlambe kunabantu mhlamba ababasebenzisayo noma kuhamba kanjani but bayixoxa lento zeziyofika epolice station kuze ngize ngibizwe ngize ngiyofika because zi sensitive. Ngikhuluma nje ekhaya mina ikhaya lami like lahlala for 2 months lingena amawindi wawabulela wonke njengoba ngakha nje umuzi wasekhaya umusha lo oqala wawabulela wonke amawindi ngathola amatshe phezu kombhede lo unifuna ingane yakhe ayikidnapwe mina uzowaya epolice station. So kuyinto eme kanjalo ke bafowethu siyinqobile ke namhlanje nginazisile ngayiqala sengiyanazisa ke manje ukuthi amapolisa aphethe kanjani. Kushiwe kwathiwa uJumba yakanacala akho ngane ehlala noJumba izitori zawo ziphambene beyifakazisa ngayo umfundisi nomfundisi akayazi leyo nto. So icala lime kanjalo lo last year agcina amapolisa ethe uyagula but ke ngizwe kuthiwa abaphuza naye bethi bambona nje ephuzela ngoba wasendaweni la ngihlala khona but still amapolisa azange kubenze kubulungiswa ikhaya lami nje labhodlozwa ngamawindi ngamatshe lonke. Hayi ukuthi nga-exaggerate washawa nje ngetshe umphakathi wasekhaya kaJames Mzimkhulu uyazi izinto ke ezingilandelayo engazazi bazeyini zisho ukuthini. So kuvele kusuka umuntu esifazana angikhombe lo yaya unyaka ka-2023 ziningi le igamelo ngakhonjwa umuntu wesifazana wathi ngimshelile hamba indoda yakhe ngangiphakathi kwamadoda engikhombe ngama-rifle kanje kuthiwa ngishele umfazi womuntu eSouth Beach eThekwini engifake indawo ngathi isibaya lapha. So izinto ezenzakalayo egameni lami angazi ukuthi kogcina kuphethe kanjani. So ngize ngabona sikhona ke isidingo sokuthi nginazise omunye kuzathi kurongo lokho engikwenzayo but mhlambe nawe uyobona mhla kwenzeka kuyena ukuthi uyogcina iphetha kanje. uNkulunkulu anisikeleleke sibonge ke nabantu abebebeke indlabe kulento eyenzakalayo. Ireport ithi ke uJumba kanacala intombazane iqamba amanga ngishiye epolice station ke amapolisa aseyobona bathini ngayo angisangene anginacala akuvulwanga cala futhi amapolisa angisizile ngaphuma kulento. Ngiyabonga kakhulu ngibonge nakumfoka Mpongose obekade ezongimela eze lawyer naye bekade khona fikele iphi bekhona naye. So siyabonga kakhulu kubantu nje bengihamba nabo ne team yami engisebenza nayo ibikhona ngimsulwa noma yini ke ngakhandwa ke iskandal ngale ngane niyawazi umsusa nabona ngiqala nabona ngiphetha kusho ukuthi kube sokwamanga ke asobala sengovikelwe yinina. That's the aim yokuthi why ngenze live sakho phela si hayi no uyathanda kathandi ke phela ufuna trends anytime bese sakho kutrending nayo ke ngoba umuntu o-inbox abantu and unanama inbox yena ngesikhathi uyofika into ngenzeka mhlawumbe ifike ko ladies house ifike mina ngibuza ukuthi uyangithanda yini into ezinjalo kuye ukuthi at least import size ukuthi akazi ngempela abe nete ebambeka why ungangishelanga Facebook uvela uzongishela epolice station uvela uzongishelela kude kangaka mpela kuba nje lobohayile ukungibona wavele wenza amaqhinga kanje kodwa mama
Uyimameli njani? Why is fish? Uyimama njani? Why is fish? Hlobo luni le mama elenza kanje mathatha? Yazi umama futhi ube bayengixawusha ifish. Ufuna ukukushela. Cha musu fish. Ayisinto ulofazi bento zelawo.